Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akulimale kabi abantu abayishagalolunye kutholana phezulu yemonto yeMali kanye ne-Tekisi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe-media igama lami ngosibonga konke wakandwande mothanda wangibiza intatheli eka YouTube. Akubikwa ukuthi kulimale kabi abantu abangu9 ababegibele iTekisi ngesikhathi kutholana phezulu iTekisi kanye nemonto yeMali. Balimale kumgwaqo uR617 musuzojikela empendle lapho kutholana khona phezulu mahlandle iTekisi kanye nemonto yeMali. Kwabe sekushona oyedwa kathi abawu9 balimala kanzima. Abezosizo luphuthumayo baphuthume khona endaweni yesigameko ukusizwa bona abalimale kanzima. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Uaphelele mamgcombothi uthe Nkosi yami siyaphela wabesefaka ama-emoji akhalayo. Umuntu obeqembu uthe amashumu wona awalimalanga yini. Uphilile indlela kaSompisi uthe Nkosi yami sengathi bengalulama ngokukhulu ukusheshsha abasindi laphumule ngoxolo lo obesebizelwe enkosini. Umendi Mbomvu uthe iphi imonto yeMali akukho nje okuncane okuqathakile kuyona. Uambomzini Mkhizi uthe kodwa simakade silokhu sekhale njalo sekwanele baba wabesefaka ama-emoji enhliziyo eziphukile kanye nakhalayo. Usanele Mvelasi uthe hey bayahamba abantu emhlabeni wabesefaka inhliziyo eziphukile. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.